covered. Welcome to Udan. Sisedandi yini? Idanda ngithi le, idandi yonke le. Yeah, idandi yonke le. Umphakathi kusephumile. Usuphumile umphakathi usukusile. Yeah. So okwethu ukuthi sishare, sihlale kulaya. Gandhi, meet and greet. Sit down, please. Insizwa lezile siyazazi sisebenza nazo zafika-ke zalibeka udaba ukuthi zikubonile zasezithakasela ukuthi usondele eduzane lapha edala besinike-ke sikwazi ukuvimba lokho uma ngabe iy'nsizwa zikhululekile. So thina-ke okwethu-ke ukuthi-ke sithi-ke siyakumukela ngoba nazo iy'nsizwa zethu siyazazi and-ke futhi-ke uzobunazo nje. Siyajabula kakhulu kwemukeleka ngoba yonke indawo lapho sifika khona sisuke sisuke nje sihlonipha zona noma abantu kwesinye isikhathi ukubona abanye kwezinye indawo mhlawumbe bephambana nombono esisuke size nawo, kodwa sisuke singayizelanga. Ayikho indawo nje sifika kuyo esisuke nesithi siyakhona suke kunabantu bakuleyo ndawo. Siyathokoza kakhulu futhi ngokumukeleka, siyathokoza futhi umsebenzi uyaphazamiseka nabasebenza ngezokuphazamiseka kophazamiseka labo abangenankinga nje bephazamiseka abagibeli, abantu abazothenga nobani nakuphazamiseka. Kuzothatha nje isikhathi eside ngoba inhloso ukukhombisa nje uhulumeni nala eDanti abantu bakhona bathi sikhona isimo esingamphethe kahle sibalulekile. Yingakho le mibhidango yethu senza kuba nokuthula ngoba sisuke senza isiqiniseko sokuthi sifuna nje uhulumeni abone bese yalungisa. Uma engalungisi khona enye into esiyilungisayo bakushabalala nawe nawe Velasi, silungisa isimo sokuthi amadoda la eSouth Africa akathatheka kancane nje isikhathi eside, kanti abantu abaphethe amakhaya, abantu abondlela abafazi obekhuluphele bengaka yila amadoda manje, kodwa ukwazi ukubukela umuntu okuyena ophethe ilokhuze. So uhulumeni njengoba umbone lokho ethi xenophobia, ethi hayi ubuhlanga, ethi hayi ilima lezi lento izophela khona manje, kwethuswa ukuthi sukunyelwa amadoda. Ngokube nje kusukuma omama ngaba kanandaba ngoba iyona into ayenzile kusukela ngo-1994, into ayenzile kusukela ngo-1994 nanxa ukuthi amadoda asemsebenzini ukuthi mayekhankasa lapha emagcekeni umfice washisa amadoda wafice enze iwashing enzisa omama ngoba bezobakhohlisa. Sesiqedile-ke leyo nto leyo. Indoda uma ifuna ukukhankasa manje izofuna umnumzane, kuyofuneka ikhankasa umnumzane. Akuphele nje ukuthi kukhankaswa omama, kukhankaswa amadoda manje bese besitshela into eqondile ukuthi lo 32 years esibanikeze wona bangenza lutho, yini abazoyenza manje. Uma ngabe ingekho besitshela ukuthi ayikho ngoba thina lokhu uhulumeni okumthathe iminyaka ewu-32 ukuzama kumehluli singakwenza thina ngonyaka owodwa. Ngisho ngathiwa sinikezwe u5 years kodwa ngonyaka owodwa singabe sivuse wonke lamafema akhona, singabe sivuse yonke nje akekho umuntu waseSouth Africa ongasebenza. Sivale naleli golide lokhu uthuthwa liyiswa phesheya na wonke lawo resources ayaphesheya. Uthi
hayi akake aqale size umntwana aqala lawo uma ngabe leyo nkampani okuthi uyalihlanza igolide ingeyase England ayikibuye izokwakha la ilihlanze la ithi lihlanza kube kunomuntu wala ekhaya othola umsebenzi kulula kabi nje bafowethu ukuthi siphethwe izinja nje ezinemgolo ezingafuni ukusiza abantu kodwa hayi ukuthi ngoba ngempela iSouth Africa ihlupheke kangaka ukuthi insizwe engakanye zingatholakala phakathi nezinsuku zingasebenzi so ke siyathokozela ukwemukeleka la ngoba kuzosho elokhuzeni kumafayela ethu ukuthi iDandi nayo ibe yingxenye building up to umhlaka 30 ngomhlaka 30 ke insizwe asibulani lutho bakithi nibambe nje kanje siyawina nimzule noRamsfeld amazambane simnika ithuba usazophinda acabange ebese yabuya zoshintsha ngoba cha akashongo lutho obuhleke kasigcekanga phela akashongo lutho kanti besilindele ukuthi alikhiphe igama ukuthi abahambe awukwazi nokuthi ngisizo ya uphilile nokuthi uqala ukuvuna bese noma uphilise indawo yakho noma uyaphilisa kodwa ngicabanga ukuthi bona funa bephilise abantu hayi insizwa zethu siyazi Premium Zulu ubani Premium Zulu uma uthi izinto zethu uma uthi fact kube kusasa ngathi ngizathanda leli kasana hayi cha siyathokoza ukudonisa awu suka aba kube njalo ayikhulumi ingwenya ayikhulumi ingwenya ingagodoli ingwenya we madoda ingagodoli sondelani lapha sibe mabosaba mabosaba sicela sishere mfethu seDandi la lesibili lesibili mhla ka 9 ya ngizwe date ngathi oshiba kakhulu lapha namhlanje eDandi oshiba kakhulu eDandi buka nje elinye inkulu leli esilindile lapha
الشرين ما فيش الشرين وصل وهو منطق أبو Vitrakum. İşte bak kamu var lan. Tuttu ne?
bafethu la sisedumbe siphinde sikhumuzane ngafuna ukuzoshuka kubuya ngathi insika ihlangene ngakho sikhumbule ukuthi lapha erenkeni bathe ukuthi uswelcome uswelcome lapha erenkeni ngendlela nje right so zonke izinto suke zikhanya uma bathe bakohlamba Napin. Hamba nenduna yangakithi la kwazi ukuthi ingaveli hamba kanjani awufethu elizokona uphakela
Hayi namhlanje idande kushuba ngempela idande namhlanje. Nali lokuthi liqhamuka entabeni lapha. Nali la liqhamuka entabeni. Nali lokuthi liqhamuka entabeni. Kushuba kakhulu idanda ke namhlanje. Kushuba kakhulu idande. Nali ibutho. Likhona nabo mama bakhona. Naka amapholisi bakhona. Masipala, imeya, izinduna zehlabathi, izinduna zensizwa. Wonke umuntu ukhona. So mnandi. Suba kakhulu idande namhlanje sishare nje ngithanda ukuthola abantu abashera nali iqembu ngapha nali shit amabutho naka amanye ngapha.
siyabona amaphoyisa aqapha isimo, siyabona amaveni, siyabona amaphoyisa. Sisedande ke la umhla ka-9 ungoLwesibili. Cabanga nje uma ungathi uyabheka uLwesibili namhlanje akusilona iholiday, but ubuke i-crowd, ubuke abantu labo ukuthi baningi kangakanani. Bonke labantu abasebenzi, yabo, amaphoyisa kuphela asebenzayo la, amaphoyisa kuphela asebenzayo. The rest abasebenzi. Sacela nishare bafethu, share comment. Ya ushare nje kahle into sakhona ushare ku profile yakho. Njengoba si 1.6 something la, uma usangashare si umuntu share ku profile yakho. Futhi lokho kungaba lula and futhi kungaba kuhle. Ngoba ngisazosho bayidanda kakhulu, ngisazosho bayidanda kakhulu. Dandi.
ayikusuka kakhulu ukuze wonke izithi ziphethe induku. Akukujabulana bafowethu okwedlula lokhu ukuthi ubone amadoda ephume kangaka, ubone omama bephume kangaka, ubone obaba bephume kangaka, ubone odadewethu bephume kangaka. Bafowethu, ngiyacela-ke khane yabezwa nje osisi ukuthi abathuli noma sikhuluma abathuli angithi. Nina-ke lizinsizwa-ke nina niphethe umthetho. Nina-ke masihamba lapha endleleni kunabaholi phakathi kwethu, kunomeya, kunamakhansela, kunabantwana basendlunkulu. Sizocela ukuthi nje abaholi uma behamba la ushiye isikhala esingangegxathu emva kwakho. Nami sinenkinga ye-security, kufanele bafowethu kungabi noma ubani ongithintayo. So-ke kufanele kube nesikhadlana nje emva kwethu, ngenxa yokuthi phela abantu bafowethu nalaba abangasifundi nalaba abathi amakwelekwelo awangahambi bakhona la ebhilweni. Bafowethu ungashiyongo ukuthi sekukhona umuntu oselimele, senzela ukuthi-ke nithathe lowo mthetho, ngoba into esiyenzayo wey'ngane zakwethu niyayibona ngoba nibaningi kangaka. Iyona nto-ke siyifunayo le ukuthi uhulumeni abone ukuthi lapha eDani abantu bakhona bebaningi kangaka, nabo bathi abayithandi lento. So uma uhlanganisa abantu bakwaNongoma, uhlanganisa abantu baseDandi, uhlanganisa abantu baseMpangeni, uhlanganisa abantu baseGoli, uhlanganisa abantu baseThekwini, uma umuntu ngempela ewumholi, bonke laba bantu beshintsha eyodwa bethi abantu bokufika abahambi. Ngempela ungahlala kanjani ungabalaleli labo bantu? Siyathokoza umhlonishwa umeya, siyathokoza niyayibona imeya uswaka nje siyathokoza ukuthi phakathi kwethu, siyathokoza ukuthi kube phakathi Yabekezela lalela, uyabona nje thina sokuthatha impela mawujahile hambela kojahe khona, ngoba thina sizosha umthetho la, sizokhandela wena indlela entsha yokuphila njengomuntu osemphakathini. Ngoba nibonizwe liqoveke kanjena nje abantu abahlale bejahile bengajahe ndawo. Hlala ujahile kodwa ujahe ndawo, kowuvuzelani lapho uma ujahile, ngoba kufanele sikunike umthetho ukuze kungashisi iy'tolo la bese kuboshwa mina kuboshwa umeya. So ungezi la okufanele khona sizolwela khona izwe, uyindoda ufuna ukuzoncenga wena. Akuncengwana lapha ey'nsizweni, kutshelwana iqiniso, kwenziwe iqiniso, kuphilwe iqiniso. Ngoba abantu bonakele kanjena nje ilento yokuncengwa, bebizela into ebaluleke kubo, umuntu afuna ukuncengela into ebaluleke kuyo. Asingakwenzi lokho ey'ngane zakwethu, asakhe nizwe. Senginibongile-ke iy'ngane zakwethu, siyacela ningaphushi kakhulu ngoba kunabaholi phambi kwethu. Esifuna ukukwenza kunenye iy'ngane zamantombazana, abanye baphethe imboko njengami, sizothi siyaphushana, ubhoko lulimaza intombazana. Asisewona-ke amadoda uma kulimala intombazana seyikhona, ngoba kufanele kulimala intombazana seyikhona. Khiphani ipolitiki leya yamatoyitoyi, senze into yethu kwaZulu, sithi Zulu! Zulu! Zulu!
Mzansi, welcome to Mkosi Wasemzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Namhla kumashwa lapha eDandi kunabo Phakela Umthakathi laba saqhubeka khona nokusho ukuthi bantu bokufika eSouth Africa ngalokungekho emthethweni, they must pack their bags and go back to their countries. Abahambe nabo bolungisa ma country abo, nathi sisale sitilungiselela i-country yethu. So njengoba sibona kugcwele lapha nabantu baphuma ngetinkani kuyosapota leya mashi, kufaka phakathi amadoda kanye nebantu besifazane labathi sikhathele. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.